Sawubona, ngibona la ungisendele imali engangetawa. Ngithi angibuze ukuthi eyani. Awu, kodwa mama ngawubuza kanjani umbuzo njalo? Waphela leyo mali leyo bengithi ungathenga nje noma yini nje uyijabulise since kuyi-Valentine. Hawu imhlolo. Yazi ngivuka ebuthongweni-ke ngithola nayo into lo uthi ngingathenga noma yini. Kodwa ngoba usazi nje isimo sakho bakithi ungaze unginike R1,000. R1,000 imali engaka ungenama-anda nje kunje ngithenga noma yini kanjani yani wena usuthenge nje okwakho ama-anda wakho nje uke wasilungisa isimo sawo njengoba sewusendana nemali. Hayi kahleni Nkosi yami, ake ninakeni zinakeni.